Ngiyabingelela kwabakathuleleni. Igama lami ngoNthabiseng wakwaDlamini. Ngisuka emachobeni eNanda. Ngihamba nomfana wami la. Sicela ukuthi naye azisho. Sibhalelela abakathuleleni ngoba nginenkinga mayelana no-home affairs nondaba womntwana. NgoJanuary sihambile sozama ukumenzela i-ID e-home affairs. Mesifika laphana sathola ukuthi kuthiwa une-duplicate, okusho ukuthi une-duplicate certificate, okusho ukuthi certificate sakhe khona esinye esinenye inamba. Base basisayinisa kamafomu, basigcwalisisa amafomu ukuthi kukhanselwe lesi esinye. Belo ngihamba-ke ngiyo-check-a kuthiwa kukalungi. Kuthe nje last month ngafonelwa ePitoli, abasePitoli bangitshela ukuthi ayikho lento yokuthi umntwana une-duplicate certificate. In fact akaveli qobo ngaphansi kwami. So into efaka ukuthi ngiyenze mina ukuthi ngimkhansele nje, ngimbize ngale certificate lesiletha leli igama nalesibongo lesengingasazi engakaze kwamina ngize ngibe yisona. So ngabona ukuthi lento ngeke izingisebenzele. Elanga sihambile siyokuzama ukumenzela lona ipasi, kwathiwa asiprinte i-certificate lesi ekuthiwa siyi-duplicate ukuze kwazi ukuthi kukhanselwe ngaso kulesi anaso esiyi-original. Manje sekuthola ukuthi lesi certificate anaso asa-exist inhlobo, sek-exista lesi engingasazi. Manje impilo yomntanami ngiyibona i-affecteka. Wenza umatric uyabhala, use-applyile already ngalesi anaso asukele naso ebuncaneni bakhe. Lesi engingasazi sekuthiwa ngisebenzise ngenza ama-affidavit nani. Ayi siyangiconfuse. So yikho bengibhalela abathuleni ukuthi bangisize kulungele lento ngani ngoba nami siqala ukungiphatha kabi kakhulu manje enhlizweni ngoba i-certificate lesi esikhona sekuthiwa abasazi, angivume lesi engingasazi. Angazi ukuthi ngenza kanjani mekunjalo. Ngisacela nje abathuleni ukuthi bangisize umntwana mangaze affecteke ngoba i-ID iwumgogodla wempilo yengane nawo wonke nje umuntu eSouth Africa. So uma ungenako impilo yakho imile. Njengoba bezobhala nje benginalo uvalo lokuthi uzogcina engasakwazi ukuconcentrate ngani ngoba esikoleni kuyabhalwa manje ama-trials. Lokufunakala i-ID, ufuna le-ID sefake ngilongichaza hayi udaba lakhe ilokhuza lusalungiswa manje nje lonto naye iyamhlukumeza. Bengicela kakhulu usizo. Ngiyabonga. Okay, njengoba sesicazile uma lento nami yangiphazamisa kakhulu nasey'koleni ngoba kwesinye isikhathi ngicabanga nje ukuthi ngoba ngenza u-matric njengamanje ngicabanga ukuthi ngeke ukubhala ngibuyele next year noma ngibuyele lento le miselungiswe ngoba ngiyangitshela mhlawumbe angeke ilunge. So kufanele ukuthi ngimoshele isikhathi ngoba ngenza funda lo grade 12 ngiqhubeka nokubhala mhlawumbe ngiyayeka ngiyoqala kabusha mase isilungile lento le. Brother Tito zakusiba. La ngamshayela ngimbeletha la eMagandi ngingakashadi, ngisabiza isibongo sami uRamabebe. Ngahamba ngawushintsha wabiza uDlamini kuyisibongo sakhe. So e-home affairs babe sebenginikeza lesi bathi angiprinte lesi nasi certificate esivela ngaphansi kwami ukuthi even nalesibongo sami esidala kusisona esivela la. So manje ngiconfused-ke ukuthi mebethi angisebenzise lesibongo ngiyobuye ngisikhansele, ngosikhansela kanjani ingasiso ngisho nesami esidala. Uma bethi bathi lezi asi-exist kanjani i-certificate ekubeni ngibe nginaso. Ngididekile nje kakhulu, like angazi ngempela ukuthi ithiwani into enjalo. Eqaleni konyaka nkathi sesifika sazivela lesi kodwa manje mesekubuya kuthiwa asikaze sibe khona sekuvela lesi kuphela ukuthi kanjani ayisasazi akuvela lezi zombili. Ramabebe ithakazelo Ramabebe. Ramabebe. Isibongo sami leso ngingakashadi. Nidabuka Ramabebe umsusi. Yebo. So leqwala. Qwala. Yebo.
So eHome Affairs isoshaya isitifiketi basitshela ngalesi nalesi. Kweqiqi alisa-exist lesi sekadlamini qobo sekuyilona nje okhona which means bayiphika indaba eduplicate so akanayo nhlobo. Kodwa ibikhona nathi iphrinto yibona. Naku iprint oyibona manje bathi lena ne-ID number ehlukile isibongo esihlukile into nje ungayazi ukuthi uzoyithina unjalo nje. Okay. Siyabonga. Siyabonga.